Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bombela isitimela samampondo. Baba mkhulu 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 phakade. Amen. Laliyindida lona igama elithi Bombela sitimela samampondo, njengoba nanamhlanje abantu besakhala ngalo ukuthi leli gama laliqhamukephi. Abanye baye becabanga ukuthi igama nje lokuzidlalela ovele uziqambele lona, njengoba nalo igama lakhe uNkulunkulu leli elithi Shembe usanindida ngalo, njengoba abantu abaningi baye bethi uShembe umuntu, njengoba likuchazile igumgedlela ukuthi leli gama elithi Shembe lavela kanjani okokuqala nqa emhlabeni. Njengoba igumgedlela like lakuchaza phela ukuthi nalo igama elithi Jehova akulona igama likaNkulunkulu, kepha igama elaqanjwa abelungu ngesikhathi betolika iBhayibheli noma belishintshela ezilimini zabo, benzela kube lula phela ukubiza igama likaNkulunkulu, njengoba ngalesiya sikhathi sasendulo ngesiHebheru babebizwa ngokuthi uYayahuwe. Kwabehlula lokho base bemqamba bese bethi akuthiwa nguJehova ukuze indaba izozwakala kalula kubona, njengoba nawo amagama akhona eBhayibhelini liwachazile igumgedlela ukuthi akuwona amagama abo angempela abalingiswa ababekhona laphayana eBhayibhelini. Phela amagama aseBhayibhelini aqanjwe ngalo igama lesiNgisi, kodwa abantu ababelaphayana kulamazwe aseBhayibhelini bayengasebenzisi inhlobo isilungu, njengoba abelungu baqamba bona oJohn noJohane umbhapatisi amagama ayengekho kwasanhlobo, njengoba like lachaza igumgedlela ukuthi naye uJakobe lo abathi uJacob ngesiNgisi wayebizwa ngokuthi uYakobi, njengoba phela uletter J wawungekho ngalesiya sikhathi. Nabo oDavid labo kwakuthiwa ngoDawuda, kanye naye uJohane umbhapatisi ababembiza ngokuthi uyaya, kanti inkosi uSolomoni yona wayebizwa ngayo uSalimani, kanti yena uJobe owagwinywa inhlanzi kwakuthiwa uyena uIyobe, kanti yona inkosi uSawuli yayibizwa ngaye uSaluthi, kanti yena umprofethi uIsaya wayebizwa ngaye uIshaya, kanti yena umprofethi uSamuel wayebizwa ngaye uShamili, bese kuthi uJoshua wayebizwa ngoYusha, kanti uMoses yena wayebizwa ngoMusa, kanti yena uJosefa wayebizwa ngoYusufu, bese kuthi uIsaac abe uIshaki, uNoah yena abe uNuhu, uEva yena abe nguHawa, kanti yena uKhayili abe nguKabela, bese kuthi uAbela yena abe nguHabela. Yiwo wonke amagama ashintshwa yibo ababhali bokuqala ngesikhathi bethatha ulimi lwesiHebheru belisa kuso isiLatini nesiGreki, labuye lashintshwa selibuyiselwa esiNgisini, laphinde lashintsha labuyiselwa esiZulwini. Ngalesi sikhathi selibuyiselwa esiZulwini kwacishe kwenzeka umonakalo, ngoba phela sona isiZulu lesi sihlobene kakhulu naso isiHebheru, njengoba phela ulimi lwesiZulu kuyiso isiNgoni, sekwaduma ngako ukuthi kuthiwa isiZulu, njengoba kulo lolu limi lwesiNgoni babesebenzisa kakhulu bona oya nola, kwakuthiwa bayathefula, abanye kuthiwa bayayeyeza. Lokho kutholakala kuzo izithakazelo njengabo abanguni okuthiwa ngoyeyeye, lo wakuchaza ukuthi ulelele, kanye nayo inzalabantu yabakhwanazi okwakuthiwa nguveyane, lo wakuchaza ukuthi nguvelane, kanye nayo inja abayibiza ngayo umgodoyi, okuchaza ukuthi igama elaliqondiwe umgodoli ogodola phandle emnyango.
Maningi amagama afakaza khona ukuthi isiHebheru sona isinguni, njengoba like lashwe nguMkhwendlela ukuthi ibona abantu abamnyama labo kwakubhalwe ngabo eBhayibhelini, kwafakaza yena uShembe kanye naye uBishop John William Colenso, kanye nawo-ke amagama kaNkulunkulu ngolwimi lwesi-Afrika. Akukho lapha ama-Afrika khona akabiza uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba ngoJehova, kodwa igama abaliphiwa yibo abagqilazi. Njengoba khona e-Angola uNkulunkulu kubo babazi ukuthi nguKalunga igama lakhe noma uNzambi, babuye bethi nguSuku. Khona eBurundi babembiza ngaye u-Imana, khona eCameroon babembiza ngokuthi uNjini, kanti eCongo babembiza ngo-Akongo, bebuye bembize ngoKatsonde, bephinde bembize ngoLesa, bephinde bambize ngaye futhi uNzambi, kanti khona eCote d'Ivoire babembiza ngoNyame, bebuye bembize ngo-Onyankopon, khona eGhana babembiza ngoTemawon, babuye bembize ngoMawu, babuye bembize ngoNyame, babuye bembize ngo-Onyankompon. Khona e-Ethiopia babembiza ngo-Arumgimis, bebuye bembize ngoMagono, bebuye bembize ngoYere, kodwa eKenya khona babembiza ngoMungu, babuye bembize ngoNyasayi. eLiberia babembiza ngaye uYala, eMalawi khona babembiza ngaye uMulungu, babuye bembize ngaye uLeza, nakhona eMozambiki babembiza ngaye uMulungu, kodwa eNamibia babembiza ngaye uKalunga, babuye bembize ngoMukuru, nangoNzambi, nangoPamba, kodwa eNigeria babembiza ngaye u-Ondo, nangoChukwu, nango-Oludumare, nango-Owo, nangoShoko. eRwanda khona babembiza ngo-Imana, eSierra Leone khona babembiza ngaye uNgewu, nangoLeve, nangoYada. eSudan khona babembiza ngo-Ajoki, nangoKatonda, nangokibumba, nangoRugaga. Nakhona eTanzania babembiza ngaye uMulungu, noma uMungu, noma uRuwa, kanti khona eUganda babembiza ngaye uKatonda, nangayo uKibumba. Khona eZambia babembiza ngoChilenga, bebuye bembize ngaye uNyambe, nangaye uNzambi. Khona eZimbabwe bambiza ngaye uMwari, babuye bembize ngaye uNyadenga. Onke lamagama asasho yena umenzi wezulu nomhlaba, kodwa ama-Afrika ngenxa yokuthi ahlanyiswa phela yizo izilimi ezafika nabelungu, njengoba uNkulunkulu umenzi wezulu nomhlaba bembiza ngayo oJehova Jire. Wena uma uke wambiza ngalo ulimi lase-Afrika, wambiza ngoNzambi bathi akuyena, noma wambiza ngaye uNyambe bathi akuyena, wambiza ngoChilenga bathi akuye uNkulunkulu lowo, ngoba bafuna lo nkulunkulu owafika nabagqilazi abangabelungu ababesuka eYurophu. Njengoba kuze kube namhlanje kusekhona yona indida ezweni lase-South Africa lapho basuke kukhulunywa ngalo igama elithi Shembe. Umuntu omnyama osangenwa ubuthi baseYurophu uvele ahlanye kakhulu athi akuyena uNkulunkulu lowo, umuntu, ngoba ufuna ukuthi ukhulume ngala magama afika nabagqilazi bethu, uvumelane naye kulabo buthi obudliwe uyena, uthi uNkulunkulu uJesus Christ, noma uthi nguJehova. Leli gama elithi Shembe laqala ukuzwakala ngazo izikhathi zosenza ngakhona, lapho elakhuluma khona nomzazela wakwaKhumalo,
ongukhokho kaMqali Wendlela, elalimsusa ezweni lakwaZulu lithi akabalekele ey'ntabeni zoKhahlamba ngoba okhalweni lakhe uyozala abaprofethi basezulwini. Ukuzwakala kwesibili kwaleli gama elithi Shembe lazwakala laphaya entombini yasebukhosini bakwaHadebe, okuyiyona yodwa eyayiyingcwele iziphethe kahle, kanti yayithunjwe kuye uNkulunkulu ngakho ukuthi yayizozala abaprofethi. Ngaleso sikhathi lo Shembe owayekhuluma wayeyizwi kuphela, kodwa wayalela umzazela ukuthi uma efika eNtabamhlophe umuzi wakhe akawubiza ngokuthi kukwaShembe. Leli gama siyalithola futhi livela kuyo intombi yakwaHadebe ngalesi sikhathi ihlushwa yizwi emveni kokuthi isidle yona imbali eyayithole ehlathini ibanga namanye amantombazana, lapho kwabhuka khona izwi emoyeni elathi, lokhu osukudlile ntombazane bekungeyona imbali kodwa bekuwumoya oyingcwele, udle uShembe. Leli zwi likaNkulunkulu elalikhuluma emoyeni lalizibiza ngaye futhi uShembe, njengoba liqale laba yizwi seliyimbali, ngoba uNkulunkulu uziphendula konke akuthandayo. Ngokuhamba kwesikhathi lakhuluma futhi izwi kuyo le ntombazana ukuthi uzokhulelwa. Lo mntwana oyobe umzele lapho kuyobe kungeyena umuntu kodwa kuyobe kuwumuntu osuka ezulwini, uyomqamba igama elithi uShembe. Ngangempela wagcine ezaliwe lo mntwana waqanjwa lona lelo gama lokuthi unguShembe, eqanjwa igama likaNkulunkulu, okuyena mntwana okhandeke ngalo uhlelo lwaleya mbali engumoya oyingcwele eyayisehlathini, njengoba lalishilo izwi likaNkulunkulu ukuthi lowo mntwana oyozalwa kuyobe kungeyena umuntu kodwa kuyobe kunguShembe ovela ezulwini. Nangalesi sikhathi le ntombi yakwaHadebe isasebenza eplazini likakolweni, lafika lelizwi lakhe uShembe okhuluma emoyeni, lafika ngesishingishane esathatha zonke izithungo zikakolweni lazijikijela le ekudeni, kwasala izithungo zale ntombi yakwaHadebe. uNkulunkulu ofika ngesishingishane, uNkulunkulu oyisishingishane, uNkulunkulu oyimbali, uNkulunkulu oyizwe likhuluma emoyeni. Kwaqhubeka isikhathi emveni kokuba lo mntwana owayengayena umuntu ekhula esesendaweni yakhona eHarrismith eNtabazwe, uNkulunkulu waziveza ngaso isihlahla esivuthayo esavutha iminyaka emithathu. uNkulunkulu uyisihlahla esivuthayo. Yaqhubeka leminyaka ekhula lo mntwana khona lapha eplazini, lapho wayibona izimangaliso ezazivela khona esibhakabhakeni, njengoba wake wabona indoda eyayifake isigqoko ihamba ngalo ihashi elimpunga, eyabuye yabonakala isihamba futhi ngamahashi amabili ayedonsa ikalishi. Kodwa kwakubonakala ukuthi akuyona indoda yasemhlabeni ngoba la mahashi athi esuka abonakala esehamba emoyeni. uNkulunkulu uhamba ngehashi limpunga. Wabuye waziveza futhi uNkulunkulu ngako ukuduma kwezulu. Ngalesi sikhathi lo mntwana owayezelwe esecabanga ukuthi ungumuntu wasemhlabeni, egoloza ukwenza umsebenzi wasezulwini, lapho kwaqhamuka khona umbani wezulu owawuphelezelwa inyoni enhle encane, owagcine umshaye ethangeni, uNkulunkulu ewumbani wezulu. Nangalesi sikhathi esamncane lo mntwana owayeqanjwe igama ngabazali bakhe bathi ungumudli wamafa ezwe, umloyisa. Ngesikhathi esabophela izinkabi eplazini, nenkunzi yayinqaba ukungena,
ejokeni itshelwa yigazi lokuthi uNkulunkulu uzofika namhlanje. Awagcina eseyithathe ngenkani leyo nkabi, wayibophela. Kwafika lona futhi izulu eladuma kabuhlungu, lashaya le nkabi layibulala. uNkulunkulu ekuduma kwezulu ewumbani wezulu. Lo nkulunkulu uye lona owakhuluma emoyeni kuye lo mntwana owayebizwa ngaye umudli wamafa, umloyisa. Abagcine bephendulana naye lapho amtshela khona ukuthi akaye kwelinye lamapulazi ayothatha iBhayibheli elalishiwe umlungu. Labe selithi lelizwi, igama lami uyolithola phakathi lapho kulelo Bhayibheli, bangibiza ngokuthi nginguJehova. Impela uNkulunkulu ngesikhathi ekhuluma naye, umqali wendlela, umloyisa, umudli wamafa ezwe, wakuveza ukuthi bambiza ngalo leli gama ukuthi uJehova, kodwa akulona igama lakhe. Njengoba naye uNkulunkulu wabuye waqamba yena futhi umudli wamafa, umloyisa, elinye igama elithi ungu-Isaya. Okusho ukuthi uNkulunkulu wayemqambe amagama amabili, wathi ngu-Isaya waphinde wathi nguShembe. Kodwa abazali bakhe babethena ngumudli wamafa ezwe, baphinde bathi ngumloyisi. Kwaze kwaba isikhathi sokuthi ahambe phela ebheke khona emampondweni ngesitimela esasibizwa ngawo uMbombela. Ngesikhathi eyongena kuleso sitimela wayeholwa yiyo ingelosi ezitshela ukuthi ingelosi yakwaZulu imnyusa khona kwaZulu lapha ithunywe khona, kanti ingelosi yasemampondweni iyomfaka esitimeleni samampondwe uMbombela. uNkulunkulu evela esitimeleni uMbombela isitimela samampondwe. Nangalesi sikhathi ethi uyabaleka khona endaweni yaseNatali ubuyela ezweni lakubo eHarrismith, wagibela sona lesi sitimela esasuka emampondweni silibangise khona eHarrismith. Lapho uNkulunkulu afika khona kulesi sitimela wasenza sajama, sanganyakaza kwaze kwehla bona abelungu behluleka ukuthi ngabe yini ebambe isitimela. Ilapho uNkulunkulu amthembisa khona ukuthi uzombulalela phakathi kulesi sitimela kanye nabo bonke abantu ababegibele lapho, bese kuthi igazi lalabo bantu libalelwe kuye uShembe. Yaphela kanjalo inkani yakhe uShembe, wehla lapho esitimeleni. Ngaleso siga esavela nguNkulunkulu ebamba isitimela uMbombela isitimela samampondwe, ilapho kwaqhamuka khona lezi zibongo naleli gama lokuthi uShembe unguMbombela isitimela samampondwe uNkulunkulu. Njengoba wayehlahla esivuthayo khona eHarrismith, njengoba wayeyimbali, njengoba wayekuduma kwezulu, njengoba wayeyindoda ehamba ngehashi elimpunga, njengoba wayeyiyo imibani yezulu. Kodwa emveni kokuba ebuye khona entabeni enhlangakazi, ilapho athola khona elinye igama elithi ungubaba mkhulu. Ayelokhu eqhubeke njalo la magama kaNkulunkulu ngazo izigameko ezazenzeka. Leso sigameko bese kuqandwa yena uNkulunkulu kuthiwa uyileso sigameko. Njengoba wahlehlisa ulwandle ngalo izwi, uNkulunkulu ulizwi. Akugcinanga lapho, ngoba ngelinye ilanga kuhleziwe ebandleni kusontwa, wabesenza adume ngazo uShembe lapho ayeke suke khona ekhombe umuntu khona ebandleni osuke ebone isibonakaliso sasezulwini. Nangempela kwavela indoda yimbe eyathi ibone isibonakaliso sasezulwini. Yathi ibone kuphuma ilanga empumalanga, lithe lisemkhathini laselehla emhlabeni, laphenduka umuntu. Lahamba lapha emhlabeni selingumuntu laze layosithela entshonalanga. Lithe lisithela entshonalanga kwase kuqhamuka inyanga.
nayo inyanga ithe isemkhathini yabe isiyehla yehlela emhlabeni, yahamba njengomuntu yaze yayosithela entshonalanga. Ilapho uShembe asukuma khona esechaza ethempelini ukuthi lesi sibonakalisho sisho ukuthini. Wasukuma uShembe wathi bekungelona ilanga futhi leko kunye bekungeyona inyanga, kodwa abaprofethi ababili abazovela emva kwami. Lawo baprofethi yibo laba okukhulunywa ngabo eBhayibhelini kuSambulo 11, kuthiwa bobe bembethe amasaka. Laba ayekhuluma ngabo uShembe lapha kwakuyibo phela labantwana bakhe ababili abancane ayekade ebazale ngaso isiprofetho sikaNkulunkulu lapho amthuma khona umakhosikazi akhe, ukuze kutholakale laba bantwana. Ngalesi sikhathi phela uNkulunkulu esemhlukanisile namakhosikazi akhe, wabuye wathi akabuyele kuwo. Nangempela uShembe wayigcinile imiyalo ayinikwe yona ngalaba bantwana, ebakhulisa ngayo indlela enobungcwele, njengako kukhuluma kwalo izwi ukuthi labantwana beze bengafundiswa imikhuba emibi yasemhlabeni. Njengoba uShembe wayebakhonzile kakhulu labantwana, ehlale ekhuluma ngabo njalo kuwo amaNazaretha, njengoba wayekhiphe nawo umyalo wokuthi beze bengahlukaniswa. Njengoba labantwana ababili ababezoba ngamakhosi bacishe bantshontshwa yibo phela abelungu ababengamaRoma, ngalesi sikhathi bethembisa uShembe imali eningi nokuthi bazomakhela umuzi omkhulu oyizitezi, athole yonke into ayidingayo nayo yonke inhlobo yemali ayifunayo. Kodwa uShembe wanqaba lelo thuba lokuba adayise ngalo ifa labantu abamnyama ngenxa yengcebo. Sebefuna ukuniphuca ubukhosi baphakade. Phaphamani ma-Afrika. Liyaguqa igumgedlela kuzula amafutha omkhovu 20 Minutes. Amen.